Alikho lishona lingenazo ezalo amukela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Amaphoyisa akulungele ukuqapha amamashi ngabokufika. I-ANC ivuma inkinga ukulwa bokufika kanti ebezitolo ikhala ngabavuna abokufika. Izindaba ze 1KZN TV uzifundelo siyabonga bokaduma ninabezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Obambe njengokomishana wamaphoyisa kulesifundazwe uGeneral Phumelele Makhoba uthi bakulungele uqapha amamashi azoba njalo ngolwesine ukuxosha abokufika njengomemezela kweMarch and March. uMakhoba usho lokhu kwisithangami sabezindaba eThekwini namuhla. Besangami besodalo lakaBhanzi ngezinto ezenzakalile ngomhla ka-30 June bekade kuyimashi kwazolonke ebekhona kusona zonke isifundazweni KwaZulu-Natal ebeyimayelana nokuxosha bokufika benganamaphepha. uNdunankulu uthi bangu-51 abantu ababoshiwe ngesikhathi kuqhubeka lo mbhikisho kulabo kade bethola ithuba lokwenza ubugebengu. Sibe nembhikisho eyahlukahlukene ngama-20 esifundazweni. Eyishumi yayo binokuthula, eyishumi yabanazo igameko zabantu abebeganga, abanye ababenobugebengu ababenzile ngamabhizinisi. Amaphoyisa akwazile ukubopha abantu abangu-51 abangama-51. Kanti futhi ngenkathi abantu bebhikisha amaphoyisa akwazile ukubopha abalapha abangenamaphepha abalinganisela ema-250 oku-250. Lokho kusho ukuthi umsebenzi uyaqhubeka. Osokeni la izolo kwisithangame kade sibizwa uPhakela Mthakathi indabandaba ofisa ukuthi kuney'nsolo zokuthi kwisichu seselembe sikwaDukuza kudayisa izidakamizwa. Ephawula obambe njengokhomishana wamaphoyisa uthi bazolwenza uphenyo bese benza okufanelekile. Isichu esikwaDukuza selembe inkosi uShaka ekuthiwa sinama-drugs besingazange sikuzwe lokho kade kushiwo idabeni kushiwo uPhakela Mthakathi uMr Ndabandaba. Sizoyilandelela leyo information sina inamba yakhe futhi sizolandela masisimtholile or sizohamba siyobheka mayikhona ama-drugs sizokwenza ofanele sikwenze thina njengamaphoyisa. uNdunankulu uphinde wanxusa umphakathi ukuthi ukwazi ukuhlalisana bokufika banamaphepha ngoba lokho kuzobe kukhombisa ubuntu. Abantu bakwaZulu-Natal fanele baqonde ukuthi sinabantu bala KwaZulu-Natal nala eNingizimu Afrika abakwamanye amazwe ngokusemthethweni. Ngakho-ke kubantu abakhona la ngokusemthethweni akufanele ngampela kube khona umuntu ozoba exwasa ababandlulule. Ikakhulukazi makukhona nokuthuka baze basuke endaweni zabo, kufanele abaholi kuyo yonke imiphakathi balekelele ekutheni babe bahlanganiswe nemiphakathi ukuze sikwazi ukuhlala sikwazi ukumukelana. Kanti ukusuka ngesonto elizayo uNdunankulu uthi kuzoba nohlelo la abazobe belenza oluthinta ama-spaza shops ey'ndaweni ezahlukene khona esifundazweni. Kodwa bakhosibisi kwezindaba ze-1KZN TV kuChannel 261 ngiseThekwini. Unobhala jikelele we-ANC uFikile Mbalula uthi iqembu liyavuma ukuthi luyinkinga udaba lobokufika kuleli ngokungemthetho kodwa-ke lizoqinisekisa ukuthi lolu daba luba sezithebeni kuhulumeni ukuze abhekane nalo ngendlela efanele. uMbalula usho kanje ekhuluma nabezindaba eGoli namuhla. Unobhala jikelele we-ANC uFikile Mbalula uvumile ukuthi luyinkinga enkulu udaba lobokufika abakuleli ngokungemthetho. Uthi iqembu le-ANC lizokwenza isiqinisekiso ukuthi udaba lobokufika abakuleli luba sezithebeni kuhulumeni wakuleli nasezinhlakeni ezifanele zasezwenikazi ke-Afrika ukuze kuxazululeke ngendlela efanele. We have prepared a continental compact on migration in Africa, and the ANC urges our deployees in government to take it up and to place it before the African Union as the foundation for a lasting African answer. The compact asks African states acting together through the African Union and supported by the United Nations to move from a fragmented and reactive posture to a coherent framework of binding commitments, closing the gaps in our legal architecture through universal accession to the refugee. uMbalula uthi imash ebiqhubeka kezweni lonke ngomhla ka-30 June ibinenhlese yokuthi izwe lingalawuleki kepha uhulumeni wenze konke okusemandleni ukunqanda lokho. To call for violence and anarchy in our country is wrong. The shutdown
from its very beginning in terms of its announcement, was meant to render South Africa ungovernable. Ungovernable. And government has acted tremendously. I've mentioned, even in terms of the law, we're acting. But we're acting within the parameters of the democratic state. And we agree with South Africans that, yes, government should have paid more attention to the question of porous borders. No one leaves their country and set up businesses illegally in other countries. Njengoba luya ngokusondela ukhetho lohulumeni basekhaya oluzoba ngoNovember, uMbalula uthi iqembu le-ANC seqalise izinhlelo zokwenza izinhlolokhono zabazoqokelwa ezikhundleni zezimeya komasipala. One in which our national officials and members of the National Executive Committee are personally sitting in interviews across the country, searching ward by ward and municipality by municipality for the most capable, credible and committed comrades to carry the ANC's name onto the ballot. We are contesting every municipality in this country seriously and to win. Let us single out one front. In the Western Cape and in Cape Town in particular, the indications reaching us are that the governing party there may be heading for a far weaker result than its bluster suggests. Our task is to take the fight deep into the belly of that province, to deploy credible, capable candidates who can give the people of the Cape a real alternative. uMbalula uthi isabelo mali sikahulumeni sika-600 million sokuqinisa kezokuphepha ngesikhathi kuqhubeka imashi ngomhla ka-30 June sidlala indima enkulu ukunqanda isigameko zokutapa izitolo. Izindabeni ze-1 KZN TV kuba inkosi Mthembu eRichards Bay. Inhlangano yabezitolo kuleli iSouth African Tuck Shop Movement okuyisathimo ngamafuphi ithi kuyadumaza ukuthi khona abantu abavuna abokufika abakulele ngokungemthetho nekusolakala ukuthi bafumbathiswa imali yokubavikela ukuze baqhubeke bavule izitolo zabo. Usihlalo wesathimo uAyanda Mabaso usho kanje eqinisekisa ukuba amalunga ayo akulungele ukuvula nokuphatha izitolo. Abamele osomabhizinisi abaphethe ama-tuck shop kuleli bathi kuyathusa ukuzwa ukuba kukhona abokufika kuleli abagolozayo ukuphuma ezindaweni abaqashe kuzo. Kodwa siyabona komabona kude abantu bekhuluma besho nako radar ukuthi manje ngirentisile umuntu mangimkhipha mhlasimbe kuba khona la ngisabiseka khona ngandlela thize abantu besho ukuthi yazi kahle kahle mina ngisamfundo lo muntu enginayo la egcekeni usehleli ngenkani bese uzibuza ukuthi uma isehleli ngenkani ikhona yini into efana naleyo uyabona njengoba ngisho ukuthi kahle kahle angazi ukuthi kwenzakalani eSouth Africa kodwa mangizwe kuthiwa kunomuntu osehleli ngenkani emzini womuntu lento isuke ngitshela ngiyathuka nami ngila ngikhona ukuthi mhlasimbe leyo into iyenzakala kanjani ukuthi into efana naleyo I don't think khona umuntu ongaba necontrol into efana naleyo then ukuthi mhlasimbe sondele kwabomthetho kanjalo ngoba nginefee mawuzofuna ukuyisotha ngendlela yakho ungase ugcine ungayisothi ngendlela okuyiyona kugcina mhlasimbe into ebingakwazi ukulungiseka kodwa igcina ikuphunyuka ngokuthi usebenzise mhlasimbe inhliziyo neenga ukudila naleyo nto. Le nhlangano yama-tuck shop ithi amalunga ayo kade akulungela ukuthatha izintambo kulomkhakha. Susatmo sizohlezi siqinisekisa ukuthi sinenqwaba yabantu esibaqeqeshile abayiranayo lento abangayiforce bayayirana and futhi baphumelele abanye babe nezitolo nga1 namhlanje nezitolo nga4 nga5 they understand the system they understand the game ukuthi idlalwa kanjani therefore ngiqonda ukuthini ngalokho ngiqonda ukusho ukuthi whenever kunama opportunity akhona as uSatmo we are ready ukuthi ke singene lapho kuyobe kunama opportunity akhona ngoba siya understand ukuthi emnothweni akukho right ukuthi kube ne vacuum ikakhulukazi entweni efana nale ngoba phela izitolo izinto zama essentials umuntu ufuna ephuthumayo now and then we cannot allow a situation where umuntu efuna into ebalekile engakwazi ukuyithola plus imbukuveza nje kokunye ngomhla ka30 izitolo eziningi zayivaliwe as ownwa oza kwethu laba bavela ngale. But guess what? Ama-South African akwazi ukuthi ekwazi ukuservice umphakathi. The only thing nje esidinga yi-support nje from ama-South African kanjalo nobuholi bubonkana. Umabaso uqhube ethi kubhlungu ukuba akukho abangakwenza ngabo kufika abaqhubeka nokuvula izitolo.
I remember lenhlangano yaqala ngo2020 sakuveza sathina sifocus kuma South African. Mawukhuluma ngama South African ukhuluma ngathi njengosatu. Okwethu uqinisekisa ukuthi umuntu owum South African le industry le stolo sirana ngendlela okuyiyona yona. Okunye nokunye thina silinde nje ikhwela lokuthi hey sicela nizongena ngapha sigijime siyongena lapho. Hey ngicela nizosilekelela nizosiqeqeshela ubani sigijime sizongena lapho. Okusho ukuthi mawuseza kuthenini basavulile thina ikupho sikwenzayo. Unfortunately if amaphoyisa engabona ukuthi ku wrong then thina singobani ke ukubona ukuthi ba wrong njengoba bevulile because if amaphoyisa engabona ukuthi wrong kusho ukuthi ba right ngoba phela umthetho iwona obhekelele ekuthenini uzobheka izinto ezi wrong nezi right ezenzakalayo. Ntando yenkosi Dlamini ezindabeni ze1KZN TV ngibika ngisempangeni. Ake sihlabana nalike futhi sihlangabeza futhi nezinye masibuya. Ake sivele sikubingelele siphinde sikwamukele mekuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Amaphoyisa akulungele uqapha amamashi ngabokufika. iANC ivuma inkinga ukulwa bokufika kanti ebezitolo ikhala ngabavuna abokufika. Amakhosi akhele isifunda amajuba athi lezi zimoto zizolekelela kakhulu ukuba bekwazi ukufinyelela kuwo wonke umuntu njengoba nezigodi ezinkulu. Lokhu ke bakusho ngesikhathi kokuqhubeka uhlelo lapho ungqongqoshe umnyango wezokubusa ngokubambisana nezomdabu KwaZulu-Natal umfundisi uThulasizwe Buthelezi ethula lezi zimoto ngokusemthethweni kumakhosi akulesifunda nokuyilapho ungqongqoshe eveze ukuba kufanele isithunzi samakhosi sivikeleke ngaso sonke isikhathi. Kuhlomule amakhosi akhele isifunda amajuba ohlelweni lezimoto lomnyango wezokubusa ngezokubambisana nezomdabu KwaZulu-Natal. Amakhosi abonga ngconcoza aphinda veza ukuba lezi moto zizobalekelela njengoba benezigodi ezinkulu. Singamakhosi sijabule kakhulu ngoba amakhosi abekade ehlupheka enganazo insiza kusebenza. Njengamanje sezikhona nazi inqola futhi eziphakeme kakhulu. Engasho ukuthi mhlawumbe nizohambela phansi imoto ezincane sezokwazi ngoba sihlala endaweni zasemakhaya sikwazi ukufinyelela emphakatheni ngendlela eyiyo. What he has done, MEC, has never been done before. He has looked at the interest and the wants of the people of KwaZulu-Natal. This is the car for the nation and communities. These communities must also benefit us as having this cars. Sibonga sithi ku MEC akangagcini lana. Akaqhubeke and njengeyithembiso zakhe. Sithi kuye akangakhathalwa yithi. Kanti ungqongqoshe womnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu KwaZulu-Natal umfundisi uThulasizwe Buthelezi uthi lokhu kuyindlela yokusimamisa isithunzi samakhosi. Njoba sibona kusukela ngomsombuluko liqalile leli sonto sizaqhubeka nohlelo lokusimamisa isithunzi samakhosi ngokuthi sikhiphe izimoto zokusebenza ukuze amakhosi afinyelele kalula eindaweni lapho isuke edingeka khona. Namhlanje ke besihlanganise amakhosi asemzinyathi nasothukela namajuba nawo ahlomlile kulolu hlelo esaqhubeka ngalo kuyoze kuhlomule onke amakhosi alapha esifundazweni saKwaZulu-Natal. Amakhosi akhombise ukulithakasela kakhulu lolu hlelo ngoba lizokwenza ukuthi amakhosi nawo ahlonipheke ngesigaba esifanele njengoba amakhosi enza umsebenzi omkhulu lapha emphakathini yakithi. Khona manjalo imeya kaMasipala amajuba uThembelihle Mthembu uthi nabo basazoqhubeka nezinhlelo zabo zokuthuthukisa izindawo zamakhosi. Esikuthokozela kakhulu kufike engahambi yedwa ehamba nezinqola ezizohlomula amakhosi amakhosi futhi siyazi ukuthi awanelanga wonke usazoba nalolu uhlelo ngonyaka omusha wemali zokuthi laba bangatholanga bephinde bethole. Kubalekile ukuthi sisebenzisane nomakhosi. Thina njengomasipala semajuba kade saqala ukusebenzisana namakhosi. Uzokhumbula msakazi ukuthi ngake ngenza ibreakfast with amakhosi la sasiyodingida khona nezingqinamba nezinkinga ezibhekene namakhosi. Sakwazi ukuphuma nexazululo. Namanje sizoqhubeka kanjalo njengoba senza njalo mangena ubusika nje siba nezinhlelo zokuthi siyindawo zamakhosi siyobalekelela. Kubika uThobeka Dladla ezindabeni ze1KZN TV eDunhouse.
Kucotshelelwe intsha yaseScott ngolwazi lwezobuchwepheshe besimanje manje ngaphansi kohlelo lwe-Youth Digital Media and Film Indaba oludonse izinsuku ezine. Lolu hlelo ke oluqhutshwa umnyango wezokuxhumana nenhlangano uMkhambathini Chamber of Commerce kuhloswe ngalo ukuthuthukisa intsha ikwazi ukusungula amabhizinisi. Ilinganiselwa kuyikhulu intsha yaseScott ngaphansi kamasipala inkosi Langalibalele ehlomule ngolwazi wezobuchwepheshe besimanje manje ngenhloso kube ikwazi ukuzithuthukisa iphinde idala amathuba omsebenzi. Intsha izwakalisa ukuthakasela kakhulu lo hlelo ngenxa yolwazi esilizuzile. Mangabe sithola leli thuba njenge-youth yaseMshwazafi, hayi eMshwazafi kuphela. Sathola ukuthi izinto ebebezosifundisa zona la zi-useful, ezinye we were unfamiliar with, just like i-technology. Nami usesiyazi nge-technology, sazi kakhulu futhi nethuba abasinike lona nanokuthi mhlambe imphakathi yethu ine background engekho right, but semasifika sihlangana la njengambe ngisaba ukukhuluma kodwa manje angisakwazi ukuthi ngisaba ukukhuluma, sengiyakwazi ukukhuluma kahle nezinto ebengazazi nje ukuthi mangithi ngiloga in efonini yami kune free wifi ngiloge in, that is not right. Bengazi mina ukuthi other people can steal information ngamafoni ethu nangama wifi esisama wifi ya free. Kufika kwami yangifuna ngasho I wasn't interested in technology ngifika, but now ngingasho ukuthi I'm fully interested in technology and I wish ukuthi ngiqhubeke ngifunde ngayo because izinto bengazazi sifunde kuningi and futhi sisazofunda because sisaqhubeka nje kale program sisazofunda engakusho nje ngifundile ama benefits of ama smartphones nama disadvantages ama smartphones, and there are some ama disadvantages ama smartphone abengawazi like ukuthi ama cyberbullying ayenzeka ma smartphones, ama hacking nje yenzeka nje, it's common, abantu bayahekwa and now sesiyakwazi ukupreventa ukuthi abantu bengahekeki. Lolu hlelo luqhutshwa umnyango wezokuxhumana nezobuchwepheshe besimanje manje luhloso ukuhlomisa intsha ngolwazi olunqala makuziwa ngakwezokuxhumana iphinde intsha ikwazi nokuvula amabhizinisi ukuze ikwazi ukuziphilisa. It's from our experience that some of the young people are shying away from technical careers because they do not have the necessary confidence in them which they can actually make a success out of themselves within these programs. So what we are trying to do with the bootcamp, we are giving them first-hand experience with technology. It's repair, because again, we were realizing that a lot of foreign internationals were dominating. Inhlangano yosomabhizinisi uMkhambathini Chamber of Commerce uveze ukuthi nalolu hlelo lusaqhubeka nokulwisana nesihlava sodlame lwasekhaya kanti izibophezele nokusiza intsha ube iqala amabhizinisi iphinde ikwazi ukuqasha abanye. Siphinde futhi siqinisekise ukuthi lolu hambo ngeke uzokwazi ukulihlukanisa ngoba in essence sisa addressa unemployment yabantu abasha, sisa addressa gender based violence and femicide. This is just through a different vehicle, ICT film and media indaba, with the understanding yokuthi iyakwazi ukuthi ibadalela amathuba asheshayo abantu abasebasha ukuthi bazisize ngawo baziqashe baphinde ba-create namathuba omsebenzi emphakathini. Kulindele ukuthi ngosuku lwangolesihlanu usekela ngqongqoshe walomnyango wezokuxhumana uMondli Gungubele athule ngokusemthethweni lolu hlelo. Izindabeni ze-1KZN TV bikuthi abantu maphumulo eScott. Ucwaningo oluveza ukuthi sikhulu isibalo sabesilisa abaqoka ukuthatha izimpilo zabo ngenxa yencindezi. Njengoba ke kuphuthulwa inyanga yabesilisa bakhuthazwa ukuba bazinakekele ngokomqondo njengeminye yemizamo yokulwa nesihlava sodlame lwemndeni olobulili nokunye. Kubhekwa izinselelo ezibhekene nabesilisa njengemizamo yokubakhuthaza ukuqinisekisa ukuthi basesimeni esifanele ngokwengqondo ngenhloso yokugwema udlame olwahlukene ikakhulukazi i-GBV. Abantu besilisa babhekene nezinselelo eziningi njenge-pressure ukuthi abe uprovide ekhaya ukuthi akwazi ukunakekela mhlawumbe ukukhokhela isikole, ukuthenga ukudla, ukuthi baze bethika abanye ikhadi lakhe lihlala kumina, so kuyi-pressure nje nalokho. So uthola ukuthi i-pressure khona nesize yajwayeleka ukuthi umuntu wesilisa kumele ayiprovide. So uma engakwazi ukuprovide
uyibone ngayena umuntu inselelo yokuqala le abantu abaningi ababhekene nabesilisa. Esibili inhlobo yokukhuluma mhlawumbe lokho esithi stigma, banamahloni okukhuluma sikhule sinalento ukuthi indoda ayikhali so usuthola ukuthi ke abantu besilisa bafuna ukukhuluma ngenkinga, bafuna ukukhala. So makukhulunywa ngokukhala ukuthi find your corner ukuthi ukhale njengendoda, thola ispace ukuthi ukhale ukwazi ukukhuluma kubantu abanjengathi ama-therapist nabantu abanjengama psychologists and social workers ukwazi ukukhuluma kubona. So lokho nje uthola ikhona sisho ukuthi indoda ayikhalele manje izihayize ekhaya balahlekelwe ithemba, kodwa kubalulekile ukuthi indoda ikwazi ukukhuluma, thola ispace, attend nama-camp asuke khona amadoda, attend izinto ukuze ukwazi ukukhala. Enye inselele khona ukuthi amadoda afundiswe ukungakhali. Thola amanye okwenye inselele khona ubudlelwane nobaba, uthatha ubudlelwane nobaba ungenayo role model as umuntu wesilisa. Ngokucwaningo abesilisa bahamba phambili ngokuzibulala ngenxa ingcindezi, uphuzo oludakayo kanye nezidakamizwa ngezinye zezinto okubikwa ukuthi ke abesilisa bazithola bephephela kuzo ngenhloso yokwehlisa ingcindezi nokugxekwa kakhulu ke lokhu kubikwa ukuthi kuncane kakhulu okwenziwayo ukusiza abesilisa. Umkhankaso kahulumeni ugxile kakhulu kwabesifazane namantombazane njengomkhankaso eminingi ye-GBV no health empowerment igxile kwabesifazane kakhulu. Lokhu kubalulekile kodwa kwenza abantu besilisa ke bezizwe njengezitha kubantu besifazane noma ama-aloko noma sithi phecelezi ama-perpetrators kuphela, abayitholi njengabantu abangathatha inxaxheba ukuthi isimo sikhuphuke na. So usuthola endlini kuhlela abantu abangaziwani ngoba kwi-social media owesifazane uthatha iside labesifazane nowesilisa uthatha iside labesilisa, so sekune-competition, sekunokuphikisana among them. So le mkhankaso ayiqinisekisi ukuthi support nabesilisa kakhulu. So abesilisa babizwa kuphela uma kwenzeka i-GBV, so akukho lapho kukhulunywa khona because ukuhlukumezeka kwabo asikhulumi nabo ngaphambi abaphatheka. So that's why ngihlezi ngithi ku-rare whereby ukuze umuntu wesilisa expressa yena ukuthi how he wants to be loved, ufuna ukuthandwa kanjani. So unalokho umuntu wesilisa express isikhathi esiningi uthola ukuthi kuthiwa ukhuluma kakhulu noma hayi le ndoda. So usuthola abantu besilisa-ke bayehlizinga labo lokuthi baye-express. Imindeni kanye nemphakathi iyakhuthazwa nayo ukuba ke ibambe iqhaza ukulekelela. Kubalulekile ukuthi amadoda amaningi athola ama-mentor ukuze aqeqeshe inhlonipho nayo yonke into nokubuyisa nje unembeza kubona izinto ey'ngenziwa lezi emadodeni nokufundisa abafana-ke besese-high school noma e-secondary kusanesikhathi ukuthi baqale ukuthi bakhulume about ubuthakathaka babo, ngoba siyazi ukuthi sinalento ukuthi kuthiwa umfana akangakhala angakhuluma. So we need ukuthi siba-encourage besase-high school young boys ukuthi bekwazi ukukhuluma about izimo abasuke bebhekene nazo. Ezindabeni ze-1 TV kube kuNtomkhona Mvubu eThekwini. Ake siphinde futhi sihlabene nale linye ikhefu sihlangabeze nengozi ezomnotho ezomdlalo kanjalo nesimo sezulu. Siyakubingelela siyakwamukela njenganalokhu usanda kuvulela nazi izindaba zethu, uyamukela nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Amaphoyisa akulungele ukuqapha amamashi ngabokufika. I-ANC ivuma inkinga ukulwa bokufika kanti ebezitolo ikhala ngabavuna abokufika. Ake singene sijule ngosini ezomnotho. Irandi lakuleli li-16.39 maliqhathaniswa nedola lasemelika libe u-21.79 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u-18.67 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide ke lona lingu-$4,068 93 cents i-ounce, kuthi uwayilo ngahluziwe ube u-$71.57 umphongolo. Ake singene sijule ngosini ezemidlalo. Kulindeleke ukuba asayine namuhla kwiMamelodi Sundowns uSiyanda Skhwishi Ndlovu ogcine kungavunyelwa nanga ngokusayina kwakhe kwiOrlando Pirates obekuvele ukuthi useqede konke nayo. Izingxoxo zifinyelele kwangqingetshe phakathi kweLamontville Golden Arrows nePirates ngenxa ke yokungavumelani ngemali ebifunwa ngabafana besithende. Kwazise uNdlovu ubesesalelwe inkontileka ke naleli qembu laseThekwini. Yize ke yena ngokwakhe umdlali ubejabule ngokusayina kwePirates kodwa ungavumelani phakathi kukasihlalo we-Arrows uManto Madlala nePirates
ngebikubeka etafuleni unxephezela ke Arrows ngenkontileka eminyaka emibili ebesasalela lo mdlali yikho kanye ke okholele ekutheni uculo ngahlangane kugcine kuphoqeleka ukuthi aphume ecampini yePirates elungiselela ke ukuqala isizini ezayo ka2026-2027 lo mdlali obevuthe ngabaselo ngesizini edlule kubafana besithende uvumbuka kuSundowns nje belokhu ke livela igama laleli qembu lasePitoli kulawo amgaqele okubalwa ke kanjalo ke nelase United Arab Emirates. Ake sikubhekele isimo sezulu esingalindeleka. Zulu mnyama ziyaguqa bese kuphathele zona namhlanje sihlangabeze noma kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile